Isigcawu seshumi nane sencwadi ebhalwe uLungisani Mabhundla esihloko sithi ukhabazela. Ubuyele ekhaya nje ukhabazela ujabuliso kwengane. Useyazibona nje buyele ekhaya kokaMnguni elengiso plastiki ehlangathezwa okuhoze enzele nohlanganayo. Sicace bha isithombe somuzi awufunayo. Futhi kakangabazi ukuthi ize noma kuyitoho kodwa le malazo ihola yenele ukumakhisa lo muzane nesithombe sawo. Esimfiliba ilesi sokuthi lo muzi uzobukuphi kahle kahle. Eqinisweni phela yikho lento ayibiza ngomuzi abahleli kuwo njengamanje. Ukunquza ngemuva nje lapha elolini uyacabanga ukuthi akukho ngisho ukwenza ngcono lezi zindle ezikhona. Sekungaba ukuyibhidliza nje ayiqale ngokusha nje uma ethu uyayilungisa. Wande lo mcabango ekhanda lakhe azafike lo ukuthi uma kunjalo pho yini angavela buyele emanxiweni akubo la kulele khona uyise nonina kanjalo nomngakhe ngoba hlezi izinto zonakele nje yikho ukuthi lo muzi akuwona awaziwa futhi awubikile. Yonke lemcabango ephithana ekhanda lapha kuye ngemuva elolini. Ekufikeni kwakhe ekhaya ufike kaMnguni ehleli noNjomane noMsomi lapha ya eminyango bexoxa futhi kubonakala nje ukuthi balinde yena ukhabazela. Oh siyabonana induna. Engena enyukeza ngakubona ukhabazela. uNjomane noMsomi besho kanye kanye sengazi ukuthi batshele. Oh ayaphila kodwa amaqhawe wami. Semoneni kodwa kangaka le yenza mfikelwe iziphathi mandla zesigodi. Eshehlala phansi phezu kwetshe lomthangala. Hayi. Awulethule wena uDaba noMdayi. uNjomane ebhekise kuMsomi. Ithukumethusi ukhabazela leyo ukuthi kanti ngempela kukhona beze ngakho futhi kusho ukuthi kubucayi uma kufanele beze baqokana ukuthi kusho ubani. Ashaya isikhwehlelo uMsomi. Cha khabazela. Mina noNjomane sibone sekuyisikhathi esifanele sokuba ake sikubone. Silumana indlebe ngamaphuzu athi la aqondene nawe nje ngqo njengendoda yalomuzi. Maphuzu lawo esalukaze sikuzalayo kanjalo nomngakho abawashiya kithi ngaphambi kokuba bahambe. Athula ukhabazela alalelisise. Asukumo kaMnguni eyongena echibeni. Abashiye laba bathathu bephuma. Izalukaze sikuzalayo sashiya umyalezo lapha khabazela kuwo esasincenga sinxusa ukubugcine umubuyile. Sicela ukubulandele ungagudluki kuwo. Kodwa ke kamuva sabona ukuthi isalukazi sasicela nje sinomuzwa ukuthi umakoti wakwaso usazohlala. Ahlele kukhabazela. Ngilalele noMdayi. Ake uhlale kuludaba. Ejahele isicelo somuntu omdala khize kuthathisa uNjomane. Ngaphambi kokuba isalukazi esiwunyoko sedlule emhlabeni sagula kakhulu ngendlela eyayingasakholeki ukuthi kusewuguga. Ekhambeni kwakhe efuna ethwabula nakubantu bamanga kwavela ukuthi amathambo kayihlo afihlwe emhlabeni okungesiwona. Ngakho uyidlakalele kahle ufuna ukuzofihlwa eduze nozalo lwakhe. Kwaphinde kwavela kulo futhi uhlahlo belu ukuthi uma uyihle ngalandwa kuze kuphele iminyaka emine entingaze intabeni kuningi okuzokunakala kubandakanya nokuphuma kwemiphefumulo. Ukhabazela athule abheke phansi ebona ukuthi nanso ke futhi inkathazo seyiqala. Phela ikhehlele umkhize lafa lilwe izimpi ngezikhathi zamabutho. Kwayena ukhabazela wayesemncane kakhulu ngesikhathi ehlukana noyise. Bathi wangcatshwa khona entabeni lapho koNcome okwakulela kuzo izimpi. Ngenhlanhla ukhabazela wayelazi ithuna likayise. Osekunzima kakhulu ilokhu ukuthi ukumbiwa komuntu kudinga imali kanti phela yena akaqali nomsebenzi esibhedlela. Kuzofuneka ke ukuthi
uke uyibheke leyo nto khize ngoba ungeke wazi ukuthi kwamngakho lo wayezathathwe yini esemusha kangaka yani. Hleze yizinsile njengalezo. Kusho uNjomane. Okwesibili ke Ngunezi ilokhu ukuthi isalukazi sasiyalela ukuthi emveni kokubuyiswa kwalawo mathambo afihlwa ngokosiko lwakhona umuzi wakini kuyobe sekufuneka ukuba usuke kule ndawo yaseQhudeni nalapha nje eNkandla uyoqala impilo entsha engenansila yezono zoyihlo omkhulu egcekeni elihlanzekile nelisha. Umsomi elekelela kwelikaNjomane. Sithe kumasibheka zonke igiga bese yikwehlela selokhu ufikile lapha kule ndawo. Kwabuya kithi ukuthi isalukazi sasikhulumile. Kanti futhi uma lo mlayelo wokulandwa kukayihlo nokusuka kule ndawo ungalandelwa, maningi amathuba ethu bedube ezingaphezulu kwalokho. Seyidlulileke iminyaka emine eyayishiwo khize. Kanti futhi ke ziyaqina insolo ngakithi ukuthi mhlawumbe sekuyilo lolo khondolo lwenza yonke lento. Umsomi abheke phansi kubonakala nje ukuthi naye yamesinda yonke lento. Kuduma ikhanda ke manje kukhabazela. Phela ukumbiwa kwamathambo omuntu nokubuyiswa kwakhe kubiza imali eshisiwe. Ukwakha umuzi omusha kuyazibizela nje nakho ngokwawo. Kangakanani ke manje lokho ukuthi asuke manje yokwakha kwenye indawo angayazi nokuyazi eqhelile nakule ndawo azalelwa kuyona. Ukhabazela uyakholelwa kakhulu emiyalelweni yabadala. Usezabone nokuthi hleze yike nesicwaco esingaka kwakhona lapha endaweni. Hey, kusho ukuthi abakubo sebemphendukisele nangabantu okufuneka ngabe ongabuphila nabo. Pho yonke imali yokwenza lokhu uzoyithatha njengoba kuvela nje ukuthi usedlulelwe na isikhathi. Ngiyanezwa madoda. Ngiyabonga futhi nokuthi ningazise. Kodwa ke kusho ukuthi umuntu usazothwala kanzima kulento njengoba ngingabizwa nangenkukhu yodwa nje lena. Ahlohla amehlo esikhaleni. Hayi. Lalo uphenduka njengendoda Khabazela hlezi icebo lizakhe. UKhabazela nomsomi noNjomane bahlale kwaze kwabila ngaliyaphakama impela nje becebisana ngamasu okusiza umhlobo wabo omdala kule mpica abadala. Kodwa kucaca nje ukuthi kuzofuneka ibhaquzele yena ngoba usizo lwamadlozi umuntu alithwaliswana nabantu bakwesinye isibongo. Hleze bafuza inkuna yabo umunye umuzi bayibizela amashwa namabhatha angaqonde nesidalo nabo. Bese kudlula izingane zesikole ngesikhathi kuqhamuka uhuntshu lwemoto emhlophe nesonto emhlanje. Kuyo kwehla uSonhlala kahle nabafana njengayizolo. Awu baba. Kanti uSonhlala kahle kwangashwanga ukuthi uyofika kathatha esontweni. Kubuzo kakhuzwayo evele eminyango exhibeni. Kwakushiwo njalo nkosikazi yini uSolana. Hayi bengibuza nje ngibona sengazi ukuthi uselokhu efike njalo ke nje manje. Eshebuyela ngaphakathi engabahlangabezi nakubahlangabeza laba abafikayo. Babuka nebodwa umsomi noNjomane bacela indlela. UKhabazela landelo kakhuzwa nkosikazi. USonhlala kahle kwakuthiwa uzofika kathatha esontweni. Akuzange ke kushiwo ukuthi ngaziphi insuku. Kanti ke phela njengoba abafana besanda kuyenza nje lento kuzofuneka abe nesikhashana esiningi nabo lapho ngasekuqaleni. Basexhibeni njengamanje bayaxoxa ngesikhathi uNele ngena noHlanganani emphathele isikhwama. Hayi kubuka sengazi ukuthi unazo zonke nje impendulo baba zathi. Kodwa ke ngiyakuzwa. Ekungeneni kukaSonhlala kahle ubingelelile njengenjwayelo wathi ukuxoxa noDingeni obese ethe ukubohla emveni kokuthi uKhabazela emehlulile ngamazwi. Kuzofuneka ngedluleke kodwa ngiyele kwaShezi njengayizolo. Ungakwazi ukungiphelezela baba? Kusho uNeli evalelisa kuHlanganani. Uyaphi? uDingeni ebuza kuKhabazela wayesethi nje uthatha igxathu lokuqala nje ephelezela uNeli. Neli ungadeni yazi kuseneyindaba ezinohlonzo kusafuneka siyidingide nobaba njengomndeni. Ngicela ukuthi ukhululelwe ihambele. Kakhulukazi njengoba sewazi nje nakhona kwaShezi.
ungamthatha naye uhlangana nohambe naye uma kuwukuthi ufuna umuntu ozohamba uxoxa naye endleleni. Baba, yiza sikhulume ngalento yokubuyiswa kukaba kwakho. Eshephinda engena endlini uDingeni kubonakala nje ukuthi uDini uyaqhuma. Aphoxeka uKabazela. Phela leli yithuba besezolisebenzisa ukwazisa uNeli ngayo yonke lensambatheka aseyithola lapha ekhaya njengoba ebuya nje. uKabazela wazi kahle ukuthi ubezoyithola le mali ngokuyiboleka lapha kuNeli azakwazi ukumkhokhela uma eseholile. Ubefuna-ke nje nokuthola izeluleko kuNeli kwelokuthi uma sekuzofuneka ukuthi asuke la ayokwakha kwenye indawo kuzomiseka kanjani esimweni somsebenzi. Oh, hayi kulungile ke Dingeni uma ubaba wakhe ngeke akwazi ukumphelezela. Empeleni nje akubalekile kakhulu. Ngaphinde ngibuye ngibabone kwakhona la mhlambe lapha yakwashezi noma ekusasa ngoba ngibabonile phela izolo. Ngakho asiza ukuba bika isidingo sokuhamba nohlanganani. Ungakhulileka baba, yes? Edlalisa uhlanganani ihlathi. Athi ukuthula kancane. Hayi man, ngicela indlela ke. Ngikhiphe njeni ke baba? Kusho uNeli ebhekise kuKaba. Hayi azikho izinto, kusewumdlwane nalokho okukhona. Khulileka nje uhambe mama. Sibonga kakhulu kodwa ke ngokusilethela abafana. Uthe uzobuya ubuye nini? Kubuza uDingeni emeceleni kukaKabazela. Kusho uNeli ngokuphoxeka. Imuhle kancane leyo uKabazela. Phela uNeli umuntu wokuqala angafuni ukulahlekelwa uyena. Nisale kahle. Kuvalelisa uNeli kubonakala nje ukuthi wephukile umoya wakhe. Angene emotweni ayishaya izulu. uMakhuzana noKabazela bangena echibeni. Baba, ungixolele. Kodwa ngisiyona ingane mina. Akekho phela umuntu ongabona ukuthi kwenzakalani la. Futhi uma ungabhekile, lo Neli uzogcina esehlala la ekhaya. Uyaqhuma uDingeni. Kahle nkosikazi, ayikho leyo nto. Hawu kanjani manje? uKabazela ethalale. Thula phela, thula ubheke baba. Uyaboleyo kuza la ekhaya namhlanje. Bekuyiqhinga nje lokuzoyibonela wena. Uma kungenjalo, yini engaqhubekanga baya kwaShezi uma ngithi akathatha uhlangana nahambe naye. Sengazi ukuthi sizongimalana ke mina lento yakhe baba. Ngicela nje ukusho nje kusani manje. Izongimala lento. Akasangeneki. Baba, kuningi kabe sekwenzekile ukuze sibe la esikhona namhlanje. Akakancwatshwa nokungcwatshwa nje lapha yakwasibiya njengoba sekuqhamuka owesifazane ocabanga ukuthi uzokuthenga ngezimoto ezinamasondo emhlanje. Kuphi khona? Hayi la. Kodwa ke nkosikazi ngicabanga ukuthi uthatha amawala. Ninjalo phela nina madoda. Niyephuza ukubona izinto. Futhi kuba kuya ngani? Ngabe useqedile ngisho nalomsebenzi azowenza la kuhlanganana kuba kuya ngami nje. Ngabe avela hlukane nathi aqhubeka yoluleka abanye. Useyavutha manje kaMnguni kodwa ukhulumela phansi. Akafuni ingane ezizwe. Indaba ibhebhetheke ngesikhathi uKabazela emtshela ukuthi umsebenzi umhlalisa ngaphakathi esibhedlela. Lalela ke baba. Ungamane uhlale ungasebenzi kunokuba uyohlala kuloneli. Oh, kokuzwa Mkhize. Kufa umuntu ungifuna. Akungafiki omunye umuntu sengikufuna.